Welcome back. So tell us on a case at the News Talk. Kanye na kamera edumnqo lapho sonosjoyina sithi ke Real Man Academy namhlanje siyacica nawe lapha ekhaya ukuthi ke ube right ugcina indoda yakusasa nawe osalwa nalezo zinto olwanazo kodwa ukuthi kusasa ugcina all right. Kanti ke siyatholakala Twitter handle yethi KZN News Talk bese sithi ke ku YouTube handle KZN News Talk kanti ke Facebook page lethu nakhona sithi ke News Talk la kwe-1 KZN TV. Baba khona isisho sithi ke ubudoda bukhulelwa. Sichaza ukuthini message njalo okubantu abaningi nkathi ke nalo sisho saziyo ubudoda nje abukhulelwa. Angeke ulinde ukuthi umuntu aze abe mdala ngokwe-age before aqale ukuveza impawu zokuthi uyindoda. Kufanele ukuthi kusuka phansi nje nesihambisana naleso siyasithi libunjwa liseva. Kufanele ukuthi kusuka thina njengabazali sibe sikwazi ukwelekelela abantwana ukuthi babe bengena ebudodeni as early as possible ukufunda ngekhathi ehlukahlukene njalo. Alukho usuku nje noma isikhathi ukuthi usuyongenela uba indoda ke manje into ehlala yenzeka ngaso sonke isikhathi progressively. Sisho njalo ke leso sisho uyibona indoda ngisho isencane mayisiqala ifundiseke kahle ingene ezintweni zobudoda nenkambiso yayo nokwenza kubonakala ukuthi iyapi. Uyayibona noma isindala futhi uma ingeyona indoda. Okusho ukuthi nje into engenzakala noma ikuphi noma inini noma engasiphi stage okubalekile iopportunity ukuthi abantu bayithole babe expose kulezo zinto ezizokwenza indoda at any given point in time. Baba nifike ngesikhathi esi right ngicase kule show noma kulesikhathi period esiphila kuyona njengamanje whereby njoba lento enikhulumayo noma nikhuluma sesikhathini la sibona abantu besifazane behlukunyezwa abahlukunyezwa zilwane kodwa abahlukunyezwa abantu esithi amadoda noma abantu besilisa yes abantu besilisa ngoba uma uyindoda into ngeke uziyenze leyo nje abantu abagqoka ibhlukwe sisho njalo manje ke ngiyayibuka lento ukuthi ke indlela ebaleka khona labantu abahlukunyezwayo nizimbali zethu abantu besifazane imbali zethu bahle badinga sibanekekele noma kuthiwa ke niyathandana mhlawumbe khona ugejana ngamazwi kodwa asikho isidingo sokuthi uzumbeka isandla siyakukhuthaza lokho ngoba into eyonakele ngomlomo ayilungiswe ngomlomo kungabikho zobeka umunye isandla ngoba nakho unamandla ngaphe kwakhe kodwa abantu bethu besifazane yimbali kufanele siyithande sizivikele kunokuthi ngabe siyibeka isandla futhi ngiyakubuka ukuthi ukuba sinalento yokuthi mangihamba ku street ngibona umuntu wesilisa eshawa wesifazane angenelele ngithi wenzani into ebhlungu sibona namhlanje uthi udlula ubona umuntu wesilisa eshawa wesifazane umubukele kunokuthi ngathi wenzani ebese ke sithi umbamba simqinise lo ososhaya umunye simbamba simqinise lo soke shaya umunye sivikela imbali zethu baba elenu nje academy kule ndaba enzima kangaka ingane eziningi sibona ku TV bahlukunyezwa left and right yipi role enidlalayo ukulungisa lesimo kubaluleke kakhulu ukuthi imfundiso yokuhlonipha abantu besifazane nokuyihlonipha basheshe bayithole bese bancane abantwana lapha ya ku Real Academy we spend a lot of time kuma slots nje conscientize abantu ngeimportance nokubaluleka kokuhlonipheka komuntu wesifazane siyathola futhi isikhathi esiningi abantu abahlukumezayo basuke benenkinga bona ngabo bebodwa bese bagcina sebekhiphela inkinga yabo komunye umuntu abamthola weak eduze kwabo njengomuntu wesifazane kuba important ukuthi ubheke ipersonal self esteem yakhe umuntu uqobo lwakhe nokuzethemba kwakhe nje yena njengomuntu umuntu ozihloniphayo nozazisayo ukuthi umuntu onjani ungumuntu obani nozithandayo nozethembayo akamshayi umuntu wesifazane bese kube khona ke nanokuthi kubalekile ukuthi abantu basheshe bafundiswe bese bancane ngokulingana ngokobulili endulo kukhulwe kwazi ukuthi umuntu wesimame akalutho umuntu wesilisa uyikho konke siyathola ngesimo sanamhlanje ku democracy sikuyona nangoko constitution yezwe ukuthi kuqhakambiswa kakhulu ukulingana kwabantu kusafanele abantu besilisa bafundiswe ukuthi usho ukuthini lokho ukuthi umuntu wesifazane akayona into eona umuntu wesilisa umuntu oyi-equal partner njengaye leso sikole sibaluleke kakhulu nokuqhelelana ke lezinto njengezidakamizwa nakho konke lokhu nje ukubanga ukuthi abantu benze zonke into engafanele nokungabi nalwazi nje nokungabi namsebenzi. That's powerful. Bab, abantu uma senibafundisile abantu besilisa ukuze babe amadoda kusasa bathola ini? Is the reward, is the certificate
kwenzakalani uma uphelile lelo viki, whether it's 2 weeks or 3 weeks or whatever the period. Kwenzakalani? Shuthi into enzakalayo nje abayitholayo enkulu ulwazi lolu esobe sibanikeza lona. Lento lesebezoyithwala impilo yabo yonke kodwa ekugcineni okumhlomulo nabazokuthola bazokhombisa mhlambe la be-applyela khona imisebenzi sinikeza certificate ekugcineni kweprogram walelo sonto ngoba iprogram iba u5 days. So ekupheleni ka5 days ke sibe sesibanikeza certificate zokukhombisa ukuthi nazi izinto abayifundile la eReal Men Academy. Okay. Mhlambe ukudlula nje kule point esizwa kwelinye ngizama ukuthola ukuthi niyangena kulezi zinto zokusokwa ukuchecka nje niyangena ngoba ngibona kune crisis enkulu lapho kufa abantu ungazi ukuthi akekho obonayo nonakayo because of lento yokusokwa engenziwa ngendlela okuyona. People are dying, especially abafana abancane bayafa. Kodwa ngibona ngathi kuyathalaliswa. Niyangena lapho kwi program lasuke sidila khona ne health ne hygiene yabantu ne cleanliness. Enye yezinto okuxelwa kuzona kakhulu izo lezo zinto ezinclude indaba zokusokwa nama advantages akhona kuya encouragewa kakhulu noma ke bengeke basokwe lapho kwi program isikhathi kodwa baphuma sebenawo umoya nomongo nokwazi ukubaluleka ukuthi bakwazi bayakwenza bayanikezwa nendawo ukuthi nekufanele bayenze babonana nakuphi nini kanjani nama referrals kanjalo into impela egqugquzelwa kakhulu ukuthi fanele yenze ngoba iyabasiza kakhulu abantu besilisa. Okay. Nitholakala kuphi ke ama office ama office ethu ke lapha ya eThekwini ku number 87 Smiso Ngwanyana Road eMorningside. Inumber yethu yocingo u031 826 8011 noma 8012 kanti futhi bangasithumelela i-email. Awuphinde 031 031 826 8011 noma 2. Okay. Email address yethu it info@imitente.co.za. Okay. Imitente o Facebook no Twitter nakho njengamanje senza i-Facebook ne Twitter dedicated to i-Real Men Academy. So asuthanda njengamanje ukuba refer kweMthende ngoba ikhuluma kamanzi with the mother company iMthende. Kuzothi emva kwensukane ezimbalo sebese sinayo yonke iTwitter will be able ukuthi sikwazi ukudisseminate information ngeTwitter handle yethu kanye neFacebook yethu njalo njalo. Okwamanje na abasithinte kwi-email address noma basifonele. Kanti nange cell number makhona abaphuthumayo ikhona i-cell number yenkampani esetshenziswayo 084 9580947. Okay. Mhlambe kafishane nje iMthende yenzani? Imithetho iyonke ke yenza ngaphezulu kweReal Men Academy ikhampani eestablishwe ngo2011 idila kakhulu kwi-project management ne-organizational development idila nezinto enjengo leadership no governance kanye no management iya-trainer futhi kuma-skills anhlobonhlobo njalo njalo bese yenza i-business consulting. Konke lokhu ibikwenza igxile kakhulu kubantu abadala njengemboni sabona ukuthi kunegebe ngoba endaweni ethile we come across youth enedingo zayo sase sesivula ke iwing efocuse ngqo ku youth development sayisibiza igama ke as a program ukuthi it's a Real Men Academy ngaphansi kweMthende Development Holdings. Yes agents. Yeah. Elogcina lapho ma. Elogcina lami ukuthi ngaphandle lapha emphakathini mangabe kukhona umuntu onendawo esingasebenzela kuyona ngaphandle nasendlini enendawo zokulala izona indawo esebenzela kulona ngoba phela abafana abahlala nathi 5 days a week so singakuthokozela lokho. Ngaphandle ke kwaloko nje asibambisaneni mangabe ubona ukuthi unalo uhlambe iqhaza ongalibamba eReal Men Academy ungasifonela usho ukuthi wena ufisa ukuphosa kuphi esivivaneni. Siyabonga kakhulu ngethuba. Okay. Sikhule kuthiwa ingane yethu sonke isizwe sakhe ingane sonke siyakha nani nakhe ingane zabanye abantu asakheni isizwe. Yebo. Bokumnanthi ndawonye Real Men Academy kanti phela sibona nokuzala sithi khona ke KZN News Talk kanye nawe.